Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uNkulunkulu wethu ophilayo, ohlezi emazulwini, wenza lokho akuthandayo. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kulesikhathi samanje kubo bonke abantu abalalele, ikokhulukazi laba abakholwayo abathi basindisiwe bona egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi, basheshise bathatha amabhayibheli abo akhona endlini, ukuze sizothi masihambisana silalele, sibe nokuqonda sonke masithi siyakholwa ukuthi ikona kuphi lokho esikholelwa kukona. So ngicela bonke-ke abantu basheshise bathatha amabhayibheli abo ukuze sizoba nokuqonda. Mase kuthi laba banama-app, Bible app emafonini, bavule ama-app abo ukuze sizoba nokuqonda, ufunde kwifoni yakho njengoba ungenalo iBhayibheli. Ucishe ezinye izinto eziseceleni ezokuphazamisa, ukuze uNkulunkulu ezongibulela ukuthi iyona yiphi indlela esiholela ekuphileni ekumele sihambe ngayo. Masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, singakholwa singenakho ukwazi nokuqonda, kodwa sikholwa yizwi, and izwi njengoba solifunda izwi lakhe ezisiletha ukuthi kumele siqonde ukuthi iyona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo. Amen. Angihambi ngedwa-ke njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu uMhlengi. Over to you Mnunda, bingelela Mnunda. Hallelujah. Siyambingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sithi udumo olwakho lonke uNkulunkulu namandla, mnini amandla wonke. Namanje Baba thina siziboni ngaphandle kwakho. Amen. Siza kuwe uNkulunkulu, siyazithoba sithi enza okufanele ngathi. Amen. Yes Lord. Uyabazi uNkulunkulu engabakho. Yes. Izwi lakho liyimbewu okuyiyona etshaliwe netshalwayo enhlizweni zabantu, bese kuthi intshumayelo iba ukunisela ukuze likhule izwi lakho lifane nesihlahla esikhulu esihlala zonke izinyoni zezulu. Sithi siloke sibongile uNkulunkulu ngamandla akhe nokusinika ukuphila kuze kufike lesikhathi samanje, ethembekile kuthina ngezwi lakhe njengoba esho ethi izulu nomhlaba kuyodlula. Lokho kusho ukuthi lo mhlaba esiphila kuwona nakho konke lokubonayo eduze kwakho naseceleni kwakho naloko kude nawe njengelanga nezinkanyezi nenyanga, konke kuzodlula kuphele ngakho, kodwa izwi lakhe alishilo nalikhulumile alisoze ladlula, liyoma ungenaphakade. Uma ethi uNkulunkulu uyabuya ngenkazimulo ukuzokwahlulela izwe, awahlulelwa ngokuthi nje uyasukelwa, kodwa uzokwahlulelwa ngezwi obushiyilwe nalo noma ubushiwe nalo ukuze ulandele, ukuze wena uthole ukuphila okuNkulunkulu. So uma umhlaba ubhubha wena izwi lingekho kuwena and futhi ungafunanga ukulamukela uphile ngalo, wena awunaso isabelo kuNkulunkulu nasendumisweni, ngokuba wena
ukhonze kakhulu izinto zasemhlabeni odlulayo, wangafuni ukwamukela ukuphila okuphakade okutholakala kuNkulunkulu. Amen. Awubi ngcwele ngokuthi wena emehlweni akho ungcwele, but ungcwele ngokwencwadi, ngokuthi incwadi uma ikihlola inhliziyo yakho nomoya wakho ukuthi ngabe ungcwele ngokuphelele, kuyahambiselana yini. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abathuma abangcwele abaphathisa izwi ukuze basishiye nomqulu, ukuze nathi sikwazi ukuzithola kulezi zikhathi ezinzima, usathane edlangile, ebhongoza, ekhohlisa abaphathi nababusi balelizwe. Sibonge uJesu Kristu ngokuthi avume ukuba indodana, azithobe kuze kube sekufeni, angashiyi sodwa kodwa asishiye nomduduzi, ukuze sikwazi ukuthi sithole umoya weqiniso okuyiwona osigadile, ukuze sikwazi ukuthi nathi sithole ukuphila okuphakade njengoba uJesu Kristu wanqoba ukufa, wamnqoba usathane, izihluthulelo waziphatha. Ongiphi incwadi yaMathewu 16:19. Uma enqobile ukufa, wayenabapostoli bakhe abawu-12 ayebakhethile, oyedwa wabo owamkhaphela wamdayisa ezitheni, ukuze kufezeke isiprofetho esasiqhamukile ngoDavide ukuthi lo engidla naye etafuleni uyakungiphakamisela izithende. Nangempela uJuda Iscariot, usathane wamnqoba, wabona kubalekile imali ngaphezulu kwaNkulunkulu nokuphila okuphakade, wadayisa ngendodana kaNkulunkulu ukuze athole nje isiliva, kodwa unembeza wakhe wambulala. Ingakho wathatha intambo wayozilengisa eweni, waqhuma izibilini zakhe zasakazeka zagcwala yonke indawo. Njengoba-ke nakhona isabelo sakhe sike sihogweni ngokwesenzo sakhe, ngoba akaphendukanga akonfese isono sakhe, acele uxolo, wathatha isinqumo sokuthatha umphefumulo wakhe ngenxa yomoya owawukuyena owawumbusa, umoya omubi, umoya kaSathane owawumbusa. Iwona lo wamenza ukuthi athathe isinqumo sokuthi agcine ezibulele. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 18. Nami ke ngithi kuwe, ngitheni mina kwena? 16:18. Ngithe 16:19. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 19. Yakukunika izehluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini. Nalokho oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Uma uJesu Kristu ekhuluma noPetru ethi uyamnika izahluthulelo, imfundiso kaKristu. Wonke umuntu ogcwele imfundiso kaKristu unezahluthulelo okuyizona ezimkhululayo emhlabeni. Amen. Ngokuba sizokwahlulelwa ngayo imibhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uma igama lakho lingatholakala encwadini engcwele, okusho ukuthi izahluthulelo unazo, uboshiwe, ngokuba wena ufunanga ukwamukela imfundiso engcwele. Baningi abantu bahamba bayaqhonosha
bayazikhukhumeza, abafuni nokuzwa ngezwi lenkosi. Labo bantu sebezahlulelile bona ukuthi bona bawufanele umbuso wezulu. So sebethatha isinqumo sokuthi bona baphilela uSathane, bangamadodana namadodakazi olahleko, abaziboni befanele ukuphila okuphakade ngenxa yokuthi uyihlo wabo uSathane ungumnini manga. Kusukela ekuqaleni ungumbulali, uma ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe. So abaningi abafundisi abathi basebenzela uNkulunkulu, abazibiza ngezinceku zikaNkulunkulu, sebenze isivumelwano noSathane ukuthi bona bazosebenzela uSathane, baphile kamnandi emhlabeni, kodwa ke bebe bengenazo izahluthulelo zokungena ezulwini. Sebezibophile, imphefumulo yabo isibhaliwe phansi ezulwini, amagama ababhaliwe kulabo abayisihogweni. Ngokuba sebezibophile bona ngokuthi abafuni ukwamukela umbuso wezulu. uJesu Kristu usho kahle athi akusibona bonke abathi kimi Nkosi Nkosi abaya kubona umbuso wezulu. Ngokuba abaningi bayothi benza izimangaliso nezibonakaliso ngegama lami, kodwa ngiyothi ke sukani kimi nina benzi bokubi, anginazi. Baningi abantu abahamba izinyanga nezangoma nabathakathi, abangabafundisi nabaprofeti bamanga, ngoba naku befuna ukuba nabalandeli abaningi, benze izibonakaliso zamanga ngegama lenkosi uJesu Kristu. Labo bantu abasebenzeli uJesu Kristu, basebenzela uSathane, ngokuba uSathane umnini wamanga, and wakhiphile amasosha akhe, amadimoni akhe, wanika abantu ukuthi basebenze ngawo kube sengathi basebenzela uNkulunkulu. Labo bantu sebezinikelile kuSathane ukuthi bona baphilela uSathane, baphatha iBhayibheli kodwa bashumayeli ngobungcwele. Emasontweni abo kugcwele imikhuba, kushiswa amakhandlela, kushiswa izimpepho, khona yonke imikhuba ongayazi. Amantombazane akhona ahamba nqunu, abafana bakhona balalana bodwa. Yebo, bathi bahlangene ngegama likaJesu Kristu, kodwa imisebenzi yabo iyaphika. Njengoba ethi uJesu Kristu kwincwadi kaMathewu 3:19, incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu hambe ku-16:19. incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu Uthe 16:19. Yes, so isahluko sesithathu leso. incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 19, ngiyakukunika izahluthulelo zombuso wezulu. Izahluthulelo usho kanjena uJesu Kristu ngokuba akakukhushulwa, usenabo ukuthi uza kubanika izahluthulelo zombuso wezulu. Ukuze konke kugcwaliseke kufanele eqale afe uJesu Kristu, avuke, athi uma esevukile bese abuye bagcwalise ngokuqonda ngayo yonke imibhalo nesiprofetho esasibhaliwe ngaye, ukuze bakholwe babe nokuqonda ngezwi lakhe. So uma konke kutholakala kuJesu Kristu
and imibhalo ekhuluma ngokuthi yonke imibhalo ifakaza ngaye. Sikuphi isidingo sokuthi mina ngihambe ngesikoleni sokufundela ukuba umfundisi? Uma abantu ababefundele ukwazi umthetho, abaFarisi nabaSadusi naba-high priest, kuyibona ababulala uJesu Kristu ngenxa ukuthi bafuna ukwenza intando yabo ebandleni likaKristu. Ngokuba abafundi bakhe bathatha imfundiso, balalela imfundiso kaMoya oNgcwele, benza intando kaMoya oNgcwele. So ngifuna ungitshele ke ukuthi okubalekile ukufundiswa umuntu ngezwi lenkosi akunika isitifiketi ekubeni ekufundisa ngento engekho eBhayibhelini nento ethanda uyena aphendule iBhayibheli ngokuba ugcwele umoya kaSathane, ngokuba zonke lezi zikole ezivuliwe ezifundisa ngezwi noma ezifundisa ngeBhayibheli izikole lezo zikaSathane, ngokuba baholwa umoya oNgcwele. Abafundisi bakhona bayafeba, bayaphinga, bayantshontsha, bayadakwa, bayitabane, and bafundisa amanga, bangabathakathi abanye babo, bafika ngezitifiketi ngenxa ukuthi nani you are spiritually blind. Futhi ngokomoya aniboni, nimpumputhe. Nijabuliswa ukuthi abafundisi benu banezitifiketi, bazibiza ngodoctor, banama PhD, but bafile emoyeni. Amagama abo abhaliwe esihogweni, imoya yabo ongcola iboshiwe, ibalindile ehayidisi ngokuba bafundisa iqiniso, bafundisa inkanuko nemfundiso zamadimoni. Ingakho siza ngegama likaJesu Kristu sibopha yonke lemoya le egcwele kubafundisi benu nakuba bishop benu bamanga abangafundisi ngeqiniso. Siyibopha imoya yabo yokungcola, siphindisela olwandle, sithi mayiboshwe ihlalo olwandle, ilinde isikhathi sikaJesu Kristu sokuthi mesebuya abuye ezokwahlulela, afika ithatha ayise endaweni lapho ifanele ukuya khona echibini lomlilo. Ngiyakukunika izahluthulelo zombuso wezulu. uJesu Kristu wabanika abafundi bakhe izahluthulelo, azange zabanika izitifiketi. Akukho eBhayibhelini letho khona wabanika khona izitifiketi nengubo, amajazi, akabagqokisanga amajazi. Isitifiketi umoya oNgcwele oholayo abantu, ngoba baningi abantu abafundile but still bayadwanguza, bahambe kumnyameni, bathi abanankinga nezimfundiso zamadimoni, bathi ayikho inkinga umuntu wesifazane emefaka ama-chains esontweni, bathi ayikho inkinga umuntu wesifazane emenza ama-hairstyle, exhuma izinwele, efaka inwele zokufakela, efaka namawigi. Bathi ayikho inkinga umuntu wesilisa megqokisa kumuntu wesifazane. Bathi ayikho inkinga uma umuntu wesilisa elala nomunye umuntu wesilisa. Bathi ayikho inkinga nokuba nesithongo edongeni usibize ngoJesu Kristu. Kodwa manje imibhalo iyaphikisana nazo zonke lezi zinto abazishoyo. Mase uyangitshela wena ukuthi ke ubani alright, umfundisi wakho noma umoya oNgcwele? Ngoba phela uma kumfundisi wakho alright, kusho ukuthi umoya oNgcwele yonke lento asifundiswa yona nabaprofeti bakhe beqiniso abangcwele bakhuluma amanga, umfundisi wakho uright. Ungiphi incwadi yaseKorinte yokuqala? Ungiphi chapter 3? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithathu. Ungiphe uverse 13. Verse 13.
umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakuwudalula lokho kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. So uma ke ufundisa noma ufundisiwe ngeBhayibheli, konke lokho engikufundisa kona njengoba kubhalwe phansi, wena ufanele ukwenza lokho kubhalwe phansi, hayi ngicabangayo mina, hayi futhi mina into engizoqhamuka nayo ngithi ke ngizizwa kanjani ngalokho. No, ithi incwadi le uyebo wakho makuba uyebo, uno kuba uno. Ukuba uyalithatha iBhayibheli uyalisebenzisa njengendlela yakho yokuphila ukuze usindiswe, noma wena uzolithatha iBhayibheli ulisebenzise njengesivikelo sokuthi wena ubukeke sengazi ukuthi wena ungcwele. Lokho kubhalwe phansi ukuthi yonke imisebenzi yomuntu, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala. wonke umsebenzi womuntu uza kuvela obala, sekuhlolwa ngomlilo, Ngokuba usuku luyakuwudalula, ngokuba khona usuku olungaziwa umuntu. Njengoba bonke abantu bephila lemgaqweni babona behla benyuka, abanye bephatha amaBhayibheli, lokho kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. abanye sebezinikele ekuphileni kwanemhlabeni, abanye bayazenzisa bangamaxoki, benza sengazi ukuthi bakhonza uNkulunkulu, kodwa ke imisebenzi yabo iyabafakazela ukuthi bona bayisebenzi nezigqila zikaSathane. So uma ke ungazi, so uyazi manje ukuthi ukuphatha kwakho iBhayibheli akusho lutho uma ungayenzi into phakathi eBhayibhelini, uma ungazi ukuthi umoya engcwele uthini kuwena. Ngokuba yilowo nalowo uyakwahlulela ngemisebenzi yakhe. Umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Umlilo oqhamuka kuNkulunkulu awuqhamuki kumhlengi, awuqhamuki umfundisi wakho, ngokuba lo mlilo uqhamuka umfundisi wakho. Ngabe umfundisi wakho mhlawumbe usawujika lo mlilo wawenza itiye noma i-cold drink ukuze wonke umuntu ajabule aphuze, angayiboni inkinga nokuhlala esonweni. Kodwa ngokuba lo mlilo uphenjiwe amandla kaNkulunkulu nokwazi kwakhe, yingakho phambi kaNkulunkulu ungakhethwa ubuso bamuntu, ukuthi uma kwipulpit ushumayele, uma intshumayelo yakho iphambene nemfundiso kaNkulunkulu nomoya engcwele, uyakuhlolwa ngawo umlilo njengegolide nezinkuni nesiliva. Uma kutholakala lo mlilo lo msebenzi yakho noma le ntshumayelo yakho noma le mfundiso ofundiswe yona ibingaqhamuki uNkulunkulu, wena uyesihogweni, ngokuba ayikho enye indlela yokuthi mhlawumbe uzophakama nendawo. Fanele uyesihogweni ngokuba yilo obhilonga khona, ngokuba lo obekufundisa naye ubekufundisa into engelungile, naye uza kuhlolwa umsebenzi wakhe, naye ahlole uqobo lwakhe ukuthi kufanele yini ukuthi angene ezulwini. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 5. Kepha ngokulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka okulungileyo kukaNkulunkulu. So ngokwazi ukuthi uNkulunkulu ufuna wena ungcwele, wena uyaphika ngenxa nje yebhodlela likaBhiya, udela ukuphila kwakho okuphakade, ngenxa nje yokukhanukela umuntu wesifazane nokuthanda ucansi.
nalabo abadlala ngezitho zabo zangasese, nalabo ababuka amavidiyo ocansi, bazinikela esihlogweni bephila. Ngokuba uNkulunkulu akafundisi ukungcola, uNkulunkulu akutholakala ukungcola, uNkulunkulu kukhona ukukhanya, lokho kukhanya kungukuphila. Ukuthi wena uyazi intando kaNkulunkulu, uyenza intando kaNkulunkulu, ungajabulisi inyama ngezinto ezukukhohlakala. Ngokuba yonke lemisebenzi egcineni ikuholela kuphi? Ekufeni. Ngokuba inkanuko yenyama ikuholela ekutheni wena wenza izinto ongazithandi, kodwa sibe zijabulisa inyama. Lokho kusho ukuthi ke amadimoni kaSathane akubambile, iwona akukontrolayo ukuthi wena wenza yonke imisebenzi yenyama yokungcola, ekubeni ukuthi wena uyazijabulisa. Yingakho ufica umuntu epayipini noma ngaphansi kwebridge, noma ufica iqulu labafana lihlangene emjondolo libhema idakamizwa, bajabule kwesikhashana bezizwa bekwizone yokuba sesimweni sokujabula, behanjelwa ingqondo yabo nokuqonda kwabo, badake imizwa ngezidakamizwa. But after 5 minutes, 10 minutes, isiyaphela leyo nto leyo emzimbeni wakho, isifuna futhi uphinde uyigcwalise futhi, uphinde futhi wenze the same thing, ukudaka imizwa. Uma ungesenayo imali yokuthi ugcwalise leyo mizwa yakho ngezidakamizwa, uhambe uyobamba inkunzi noma uyontshontsha. Ngokuba emsebenzini uma usebenza uqashiwe awusakwazi ukulinda isikhathi sokuthi ufike usuku lokuthi uholelwe, ngokuba lezi dakamizwa namadimoni la kubambile ayakuhola ekutheni wena afuna manje ukuthi wena wajabulise. So ugcina untshontshe emsebenzini, uxoshwe emsebenzini, ubone kufanele ukuthi wena fanele uqhubeke uye ngaphandle uyontshontsha ukuze ugcwalise inkanuko zezidakamizwa namadimoni akholayo ekutheni wena ube isigqila sezidakamizwa, kuze kube ucaca ukuthi ubulala umuntu ngenxa yokuthi wena ufuna ukugcwalisa inkanuko yakho yokuba ufake izidakamizwa emzimbeni wakho, into ezolasta for only 10 minutes, 30 minutes, and then usubuyele ekutheni kufuneka futhi uphinde uyifake lento ekubeni iyakubulala, ngokuba ayidalelwanga ukuba ihlale emzimbeni wakho. Umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Umzimba wakho ufanele ukuphila ngezwi. Izwi liletha ukuphila, izidakamizwa ziletha ukufa, izinkanuko zenyama ziletha ukufa. Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo, ngenxa yokuthi inhliziyo zenu zilikhuni, azifuni ukuphenduka, zilikhuni, uSathane usezibophile, njengoba isho incwadi ithi, ngiyakukunika izahluthulelo okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Wena ngokuthanda kwakho izidakamizwa nokuthanda kwakho ucansi, uhambe ulala nabo bonke abantu. Ngokuthanda kwakho ukubuka amavidiyo ocansi, uze udlale ngomphambili wakho, uphinde futhi uzibone sokufanele ukuthi wena fanele ulale nomuntu wesifazane ningavumelenanga, mase uyadlwengula. Wena usuboshiwe emhlabeni ngokuba uyisigqila sesono,
Uboshiwe ezulwini ngokuba ayikho indawo yakho ngokuba ungcolile. Uzibekela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulela okulungileyo kukaNkulunkulu. Ukwahlulela kwamhlengi akukho sezingeni likaNkulunkulu. Uma umhlengi kuthi uyahlulela, mhlawumbe angagcina esahlulela ngokukhetha ukuthi hayi ngokuba ngiyamthanda lo, akufanele ngimahlulele ngale ndlela, afuneke ngimzwele. So ukwahlulela kwami ngagcina kuhambisana nemizwa. Kodwa ke ukwahlulela kukaNkulunkulu kona kulungile. Ngokuba wahlulela umuntu ngemisebenzi yakhe. Ingakho thina sifunda izinto ngokukamoya, sikhuluma izinto zikamoya ngokuba lezi zinto zikamoya izona zinto ezilungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu, ekuyizona ezahlulelayo abantu abaphilayo kulomhlaba, ukuze bese kufika isikhathi sokwahlulelwa ngosuku lokugcina. Abantu bazi ngemibhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini ekuyiyona elungile, eyahlulela ngendlela efanele eqhamuka kaNkulunkulu. Ngokuba lokhu kuyisilungiselelo sokuthi kulungiswe wena manje, wazi ukuthi lezi dakamizwa zakho zikholela ekutheni wena uyesihogweni. Lokufeba kwakho kukholela wena ekutheni uyesihogweni. Lokuba isitabane kwakho kukholela wena ekutheni uyesihogweni. Qamba amanga, ukubulala, ukuntshontsha, ukudaka utshwala, ukuphatha imithi, ukuthanda ubucwebe, ukuthanda imali, ukuthanda inwele zokufakelwa, ukuthanda amazinyo okufakelwa, ukudweba umzimba wakho amashathu, ukugunda nabafana itayela nidweba amakhanda, zonke izinto lezi, konke lokho kuniholela esihogweni. Ongiphi incwadi yaseKorinte yokuqala isahluko sesithathu from verse 14. Uma incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithathu verse 14, uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi, uyakwamukela umvuzo. Uma kukuthi wena imisebenzi yakho iyafakazelwa eBhayibheli, mzukwane sekuvulwa incwadi zokuphila, ukuthi wena ubulungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu, wenza yonke into uNkulunkulu ayishilo, wahamba ngemiyalo yakhe wayigcina, lokho kunomvuzo wakhona. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena qobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Lowo imisebenzi yakhe efakazela ukungcola nokungalungi nokukhohlakala, nayo yonke imisebenzi yenyama eniyenzayo nithi niyazijabulisa, nakhona uyofaka emlilweni. Uma ushe emlilweni ungaphumi, lokho kukufakazelayo ukuthi yonke lento esifakaza ngeBhayibheli ewukungcola iyona lekubophelayo ukuthi wena ungaphumi emlilweni usha wangona phakade. Ngokuba ke izwi alihlalanga kuwena, uliphebezile, wazibopha emhlabeni, wasuyaboshwa nasezulwini. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube ngukuthi uphuma emlilweni. Anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu,
nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na. Nina abantu elizibiza ngamaKristu, anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu, ukuthi umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu, nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na. umoya kaNkulunkulu uphila kulabo abenza intando yakhe. Awukwazi ukuthi wena uyithempeli likaNkulunkulu kodwa ke udla ukudla okuhlatshelwa amadlozi, udla ukudla kwezilwane ezihlengiwe, udla izidlo ezibeke emsamo ekuthiwa amaladi, udla ukudla okuthathiwe ezinyangeni noma kwizangoma. Umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu. Ithempeli likaNkulunkulu alihlali izinto ezingcolile. Yes, Lord. Yes, Lord. Ayikho wena umuntu ongcwele into ekuhlanganisa nabantu abahlabela amadimoni. Amen. Wena umuntu wesifazane, umzimba wakho umzimba ithempeli likaNkulunkulu. Uma ungcwele ayikho into ekuhlanganisa nabantu abahlala emajointini. No. Ayikho into ehlanganisa nengubo ezincane eziveza amathanga. Yes, Lord. Ngokuba umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu. Yes, Lord. Fanele ugqoke ngokuhlonipheka. Yes, Lord. Nawe umuntu wesilisa, umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu. Awukwazi ukugqoka ingubo zabantu besifazane. No. Ngokuba umzimba wakho ugcotshwe ngomoya engcwele, kuhleli umoya engcwele kuwona. Yes, Lord. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 19. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya oyingcwele okinina eninamukele kuNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na, ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Uma ukholwa into ephilelayo uphilela ukubonga uNkulunkulu ngomkhuleko. Ubonga uNkulunkulu, konke okudlayo ukudla ngokubonga uNkulunkulu. Uma konke okudlayo kungahlatshelwe izinto ezithize, lokho kumsulwa. Kodwa uma sekunesizathu sokuthi wena udla inyama ehlatshelwe izithombe noma amadlozi, noma ngabe yisiphi isizathu, wena lokho usukwenza awusabonga uNkulunkulu. No. Sophakamisa igama likaSathane ulibeka phezulu. Ngokuba wonke umuntu ohlabayo uhlabela uSathane. Ngokuba uphile bomnyameni. Uma uyazi imfihlakalo kaNkulunkulu, uyazi ukuthi uNkulunkulu ungcwele. Yes, Lord. Uma ephila kwena uNkulunkulu, uyazi ukuthi wena uphila ngokukholwa. Uma ephila kwena uNkulunkulu, uyazi wena ukuthi uphila ngomkhuleko. Yes, Lord. Ngokuba umuntu osefile akanasabelo. Akekho umuntu okwazi ukukhuluma nomuntu esefile. Ayikho ifavor ongayithola kumuntu esefile. Ngaphandle uma uthakatha wenza izinto zobumnyama, usebenzisa imimoya kaSathane namadimoni ukuze wena wenze ukukhohlakala kwakho. Amen. Kodwa egameni likaJesu Kristu, thina esikholwayo kuye siphila ngakho ukukholwa kuye. Ingakho siyithempeli noma imizimba yethu iyithempeli lakhe. Singayifaki intambo isinqeni, Yes, Lord. singayishisi amakhandlela, Yes, Lord.
singeqisi ingane zethu noma singeqi umlilo ngokuba sizinikele kuNkulunkulu ukuthi kube uyena ophilayo kuthina. Thina bese siphila ngentando yakhe wenza okufanele ngathi empilweni zethu. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesithathu verse 16. Anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Incwadi wathengwa ngenani eliphezulu. Manje ngesikisi you were bought with a price, with a high price. Ukuchitheka kwegazi kaJesu Kristu akubanga nje umdlalo noma yize ukuba wafa efela isizathu lamanxeba akhona ezinyaweni zakhe nasezandleni zakhe negazi lachitheka elifakazela kona ukuthi wafela izono zethu. Awunakho ukuzilandulela wena ukuthi uJesu Kristu wafela amaJuda. Uma usho njalo wena uyamlahla uKristu, uyazibopha, uboshiwe emhlabeni nasezulwini uboshiwe. Wisigqila senkohliso ngezinga eliphakeme. Yilowo nalowo okholwayo okholwa kuKristu. Uzinikele kuKristu, wayishiya yonke imisebenzi yenyama ukuze kungasezi uphila yena kuyena, kuphile uKristu kuyena, yena aphile kuKristu. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena. So uma ke wena ngokuba uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe, wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Uma ke wena ungcolisa leli thempeli ngayo yonke imisebenzi yenyama enyenzayo yokuthi nina abantu nihambe nidunusa lemgaqweni, nithi namalungelo, niveza izinqa, ninabafana nigqoka amabhlukwe nobeka ezansi kwezinqa, nifaka amacici nama-chains, nikhuluma ulimi oningalazi nani, nikhuluma izilimi zamadimoni, niziboshwa. Angikhathali ukuthi ngabe uthi mohlelo wethu ubiza igama likaJesu Kristu kangakanani. Usho uJesu Kristu, uma uza phambi kwami, shiya yonke imisebenzi yenyama, uthathe isiphambano sakho, ungilandele mihla yonke. So ukumbiza kwakho uJesu Kristu ngokuba na wena unesiphambano segolide osigaxile emqaleni ucabanga ukuthi uNkulunkulu nawe, lokho kuyimfeketho, lokho kuyinto eyizeleze. Ngokuba awuyazi intando kaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu ukuthi thina sibe ngcwele ngokuba yena ungcwele. Akukho le khona uNkulunkulu wathi khona asifake ama-chains. Hambe kwincwadi yeGenesis. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilona ke nina. Hambe kwincwadi yeGenesis chapter 35 from verse 1. Sibatshele ukuthi uNkulunkulu akayifuni lento yabo yokufaka izithixo emzimbeni. Wathini kuJakobe? Incwadi uGenesis isahluko 35 kwiverse lokuqala. uNkulunkulu wathi kuJakobe, akhulumanga umhlengi la, akhulumanga uMoses. uNkulunkulu wakhuluma kuJakobe. uNkulunkulu wathi wakhuluma uNkulunkulu kuJakobe. Amen. Lalela, uma wena uthi ukholwa uNkulunkulu uzokwenza lokhu okushiwo uNkulunkulu phansi eBhayibhelini. Yes Lord. Awunakuzenzela umathanda. Mase uyafika ngokuthi ke siphila ngaphansi komusa, umusa nawuxhaphaza ngoba ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Wonke umuntu, lalela, usho uJesu Kristu, yenzani intando kaBaba, gcinani imiyalo kaBaba. Iyona ndlela yokukhombisa ukumthanda uKristu loyo.
lo baba othume uJesu Kristu uNkulunkulu. Lo nkulunkulu okhulumayo manje ukhuluma kuJakobe, uNkulunkulu oyedwa akahlukanisiwe. So unahlukanisa wena iBhayibheli phakathi nendawo ngoba na ufuna ukwenza inkanuko zakho nokugcwalisa imfebo nokukhohlakala nokuthakatha nokuba ihlongandlebe. Lo khulumayo uNkulunkulu and izwi lakhe bethi ke liyoma kwaphakade. Akadlali mesho njalo. Izwi lakhe lizoma kwaphakade. Okusho ukuthi konke akuhlilo kumile. Wena okwenzayo okuphambene nezwi lakhe wena uyazilahla wena. So wankele ngobucwebe nangezithixo nangamacici nangamazinyo nangezingodo lezi nizifaka emqaleni nangayo yonke imigexo namabhengele namakhenzi nofaka emaqakaleni namacici nofaka enkabeni nasemehlweni nasemadlebeni naseyithweni zangasese. Zonke lezo zinto lezo zisiqalekiso. Isiqalekiso leso. Ithini incwadi? Incwadi uGenesis isahluko 35 from verse lokuqala. uNkulunkulu wathi kuJakobe, suka ukhuphukele eBhethele, uhlale khona, umenzele lapho uNkulunkulu i-altar. Yena obonakala kuwe mhla ubalekela uEsawu umfowenu. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababenaye, lahlani izithixo zabezizwe, izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu, nizihlambulule nina, niziphendulele izingubo zenu, niphendukezele ingubo zenu, nibe msulwa. Thatha amacici walahlele kude, unganiki umunye umuntu ukuba ukuthi wena ake wandisa okubi. Thathe lama chains walahlele kude, uthathe lamaketango wafakile emqaleni neziphambane ezilengayo emqaleni nilahlelele kude. Uthathe nezithombe ezilengayo phakathi kwakho nasendlini yakho lethi kuye uJesu Kristu noma kuthiwa uTupac noma uMichael Jackson, uyithathe lonto uyishise. Uthathe lezithombe kuthiwa ke uMaria, uyishise leyo nto leyo. Uthathe lesithombe esendlini yakhe ethi uJesu Kristu, akuyena uJesu Kristu lo, uJesu Kristu ezulwini. Awukho umfanekiso kaJesu Kristu emhlabeni. Uma ufuna umfanekiso kaJesu Kristu ufanele kube wena. Ngokuba uthi uNkulunkulu wenza umuntu ngomfanekiso wakhe. So uma ufuna ukwazi uNkulunkulu usibheke wena, bese uyazibheka ukuthi uhamba ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo yini. Wonke lamaringo nawo njengoba uthi umKristu kodwa ke ngathi umamrubi, ngathi umama ophathi joint. Thatha yonke lonto uyilahlele kude. Thatha wonke lamabhluku ogqokayo kubesifazane walahlekelele kude. Nama wig nama wigi nale inwele zakhe ependiwe. Ube msulwa. Bela incwadi yaseKorinte verse 17. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesithathu verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena. Nawe ngesikhathi lokuhlobisa umzimba wakho ngezinto uNkulunkulu angazifuni, wenza zonke izinto ezikukhohlakala, umkobelo wakho kunawe uNkulunkulu uzokuchitha. Ngokuba utshela ukuthi uhlakaniphile emehlweni akho, kodwa ke uzokutshela uNkulunkulu ongiphi verse 18. Haleluya. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo ke nina. Verse 18. Makungabikho ozikhohlisayo. Uthi uNkulunkulu makungabikho ozikhohlisayo. Uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile, uma kukhona nje lapha phakathi kwethu thina sithi bangcwele,
ozitshela ukuthi uhlakaniphile kulesi sikhathi akabe yisiwula lowo uyisilima ukuze ahlakaniphe. fanele abe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Kuba yisiwula ufuna ukufundiswa umoya engcwele. Umoya engcwele kumele ukufake imfundiso yokuhlakanipha ukuze wena ulunge kufuneke wazi ingqondo kaNkulunkulu. Ukuze wena ube ngcwele kufuneke wazi indlela zikaNkulunkulu. Kodwa uma uzitshela wena ukuthi uhlakaniphile awumdingi uNkulunkulu, wena uyisiwula, uyisilima. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. Yayizwa into engishoyo. Konke lokuhlakanipha kwakho kwale mhlabeni, kokuthanda izinto zale mhlabeni, kuwubulima kuNkulunkulu. Ngokuba asibona abasemhlabeni, asizelanga ukuzohlala emhlabeni. Asibona abasemhlabeni, iminyaka yakho umanje awazi ukuthi uzofa nini. Lokho kufakazela kona ukuthi awuyena wasemhlabeni. Kumanje uyazi ukuthi uzofa. Lokho kufakazela kona ukuthi awuyena wasemhlabeni. Umbuzo ukuthi uma ufa wena uyapi? Zibuze lo mbuzo lowo. Zibuze le mbuzo ukuthi le mali yakho nayo izokufaka nezulwini. Zibuze ukuthi lokufeba kwakho kuzokufaka yini ezulwini. Zibuze ukuthi lokuphatha kwakho imithi kuzokufaka yini ezulwini. Lalela, anginandaba noma wena uyakholwa kule nto engishoyo noma ukholwa, kodwa ke uJesu Kristu wafa wavuka. Amen. Uma efa evuka akavukelanga nje ukuzivukela yena yedwa. Kunesizathu sokuthi avuke. Ngokuba kubhaliwe ngaye before afike enyameni ukuthi yena uyakufika azokhulula alungise zonke izinto azibuyisele esimweni. And uyofa. Kodwa ngokuthi ufe ekulungeni, inyama yakhe ngeke izikubone ukubola. Yingakho afa wavuka emva kwensuku ezu-3 ngenkazimulo. Wahlala insuku ezu-40 emhlabeni. Wasekuhlulela ezulwini. Efuna ukukhombisa ukuthi uma uphila ngentando kaNkulunkulu, ugcina imiyalo kaNkulunkulu, uhlala emngcweleni, nawe uyofa. Uvuswe, ukhazimuliswe, uyothola indawo yakho endumisweni. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. So njengoba uxhoma ngezinto, uphatha uthanda imali, uxhoma ngemali, uthanda ukugqoka, ucobezele, upende umlomo wakho, upende ubuso bakho, iziqhomo zakho zibe bomvu, ufake inwele zokufakelwa, nifaka amajina tight. Lo majina tight azokufaka esihogweni. Uyosha nawe esihogweni, nawo lamaringi, nawo nobucwebe, nawo yonke lento oyifakile engeyona yaNkulunkulu. Iyakubulala. Imisebenzi kaSathane leyo. uNkulunkulu akayakhanga lonto leyo. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo. uSathane uyazi ukuthi ke isikhathi sakhe sifishane. Usebenzisa ubuqili bakhe ukuze adukise abantwana bakaNkulunkulu abawise ekuphileni. Yingakho enidunusele enigabisela ngazo zonke izinto. Yingakho ungaphuthelwa uzalo. Yingakho ungaphuthelwa igeneration.
ingakho ungaphuthelwa imovie nemovie enhle ephumayo. Konke lokho kumsebenzi kaSathane ngokuba akukhulumi ngoNkulunkulu. Labo popayi babuka isingane zenu abakhulumi ngoNkulunkulu. Yonke lezi zinto lezi enzenzayo uNkulunkulu akahlangene nazo. Ingakho ethi ke labo abahlakaniphile babamba eqinini babo ngokuba ukuhlakanipha kwabo okwalemhlabeni kuphela. Abazi ukuthi emva kokufa kuzokwenzakalani and abafuni ukukholwa uma betshela ukuthi emva kokufa uzobahlulelwa ngemisebenzi yakho. So uma imisebenzi yakho ingcolile ingamsani imfundiso kaNkulunkulu maye kuwe. Izindaba nokuthi inkosi iyazazi izizindlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Uyazi uNkulunkulu ukuthi yonke imicabango yabantu abahlakaniphile kulomhlaba, laba abakhipha izisu, laba abalalana ngaphandle komshado, laba abasebenzisa amakhondomu. Ikhondomu ikhombisa wona ukuthi ikhulisa izinga lobufebe. Umuntu oshadile akayisebenzisa ikhondomu ngoba uNkulunkulu umyelo wakhe umile uthi zalanani nande. Akube uthi uNkulunkulu uzovala isibeletho sakho ungazivaleli isibeletho sakho. Wena lembewu oyichithayo ichithela phansi nomuntu wesilisa. uNkulunkulu ongiphe incwadi kaGenesis 38. Ngifuna le khona uJuda enikela indodana yakhe ekutheni ithathe umfazi kamfowabo. Ngifuna 38. Akekho umuntu unelungelo lokuthi abulale inzalo kaNkulunkulu. Incwadi uGenesis isahluko 38 verse 8. uJuda wathi ku-Onani, yiya kumkamfowenu ungene umvusele umfowenu inzalo. Inhloso kaNkulunkulu ukuthi sizalane ehlande. Akashongo ukuthi akangene umuntu kamfowabo esakhona. Umfowabo esefile wathi umfana wakhe akahamba ayomngena. Wafike yena wangafuna ukuchithela esibelethweni somuntu wesifazane, wachithela ngaphandle. Lokho kwamcanula umoya engcwele wambulala. U-Onani wayekwazi ukuthi inzalo ayikuba ngeyakhe. Usethi ngokwakhe yena uyazitshela yena ngokwakhe uthi uyazi ukuthi inzalo ngeke kusabe yakhe. Kwathi nxa engena kumkamfowabo wachitha emhlabathini ukuba angamniki umfowabo inzalo. Ukuze ukukhonjiswa ukuthi uNkulunkulu wazi konke, wayazi ukuthi lo mfana ucabangani, ukuthi uyazi ukuthi le nzalo ngeke kuze kube yakhe kodwa kamfowabo, ingakho achamela ngaphandle. Kwaba kubi emehlweni kaJehova lokho. Lokho kwaba isinengiso phambi kaNkulunkulu. Lokho akwenzileyo wambulala naye futhi naye wafa. Ngijwayele lonto leyo. So uma ungashadile ungalali namuntu. Uma usushadile lala nalomuntu oshade naye, awusebenzisi ikhondomu. Uma ushadile awuphumeli ngaphandle wena ngaphandle usebenzisa ikhondomu. Lokho nje kufaka esihogweni ngamalengiso, awunadabu lapho. uNkulunkulu uyazi yonke imidlinzo yethu nokonakala kwethu. Ingakho singenakho ukuzilandulela kuyena ngokuba yena wazi konke. Ngiphi incwadi
yezenzo sahluko sesithathu verse 19. uNkulunkulu wazi konke andisikhululiwe egazini likaJesu Kristu Egazi laJesu Kristu. ukuze wena uyeke ube isiboshwa. Mfundi uJesu Kristu manje sanokutholakala usaphila wena. Ayikho into ekhona eBhayibhelini ngeke ngishumayele ngayo uNkulunkulu angivezela yona. Ngokuba ngiyamsaba uNkulunkulu and ngokuthi nami ngivuswe nabafileyo bese kuvuswa abantu abalele kuthiwa ke sebeyimbimisweni. Ngingenza noma ngabe yini ukuze ngilingene lelazulu. Angifuni ukuthi ngiphuthele ngokuba ubuhlungu basesihogweni bokufa okwaphakade ube uphile esihogweni. Angeke ngikwazi ukukumela, ngikufuna lobuhlungu mina. Uma wena usuzinikele ke ekukhena unandaba lezwi leli lufakazi. Ithini incwadi? Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Lalela, mina ngifuna incwadi ezenzo isahluko sesithathu verse 19. Unakuma ngilaleli. Incwadi izenzo isahluko sesithathu verse 19. Ngalokho phendukani ngazo zonke izenzo nezindlinzo nokukhohlakala okwenzile zisoleni ngakho konke nikwenzile okuphambene necebo likaNkulunkulu. Nisole, phendukani, niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu, ukuze moshaqwa ameva ufuna uhlale phansi. Khumbula isayingane, mosayingane khona unganaki, uhlatshwa yiva, uhlatshwa amabhodlela. Sekuyaba awuyizwanga yonke lento ngowegazi belishisa wehla wenyungu ugijima hamba ngenyawo. So yafika ekhaya ntambama so uyagezwa sekuyankenketha noma sekuqhuma isilonda ngaphansi konyawo qhuma ubomvu. Sewubuhlungu manje. Kanjalo nesono sakho ubuhlungu ngaphakathi enhlizweni yakho ngokuba siyalekelana. Awazi wena ukuthi uke lokho kwenzayo kuyisono. Kodwa manje mase kufika isikhathi sokuthi ke qhuma ubomvu. Sekuvuka inhlungu zokuthi wena uphile esonweni sekumele ukuhlangulwe. And ukuze uhlangulwe wena udinga uJesu Kristu. Ingakho kuthiwa manje phendukani niguquke. Moguquka uqula inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho mekuthi ibheke kumnyameni uyithathwe iphendule ibhekise ekukhanyeni. Guqula inhliziyo yakho ukuba kuhlangulwe izono zenu, ukuze manje ngegazi likaJesu Kristu uyahlangulwa izono zakho zonke ziyagezwa ziyakhishwa. Ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni benkosi nokuba ithume uKristu Jesu. Ukuze kuthi noma sekufika izikhathi zokuthi kuvuselelwe. Fika izikhathi zokuthi kuhlunyeleliswe. Lokhu uNkulunkulu akufunayo okuvela kuye. Nawe ubalwe nalabo. Ngokuba yikho into ebuhlungu njengoba kuthiwa wena uzophikwa uNkulunkulu athi uthi uyamazi emhlabeni. Kodwa imisebenzi yakho ikufakazela ukuthi uNkulunkulu uyamphika. Unikiwe isikhathi manje. Ithini incwadi? Ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni benkosi nokuba ithume uKristu Jesu enimiselweyo. uJesu uyakuthunyelwa uNkulunkulu oqhamuka inkazimulo kaJesu Kristu ehamba nezingilosi zakhe ezokwahlulela abantu ngomsebenzi yabo. Ngoba kuthiwa lapho kuyobe sekuthiwa
khona izimvu ngapha, khona imbuzi ngapha. Mase kuthiwa kuyahlukaniswa ke manje ukuthi izimvu azize kuKristu, zise ngakwesokunene, ezibusisiwe izimvu ebezilazi izwi zalandela izwi likamelusi, ngokuba yena uthi ungumalusi olungileyo. Labo abahamba kuKristu babusisiwe uma behamba ngokupheleliswa noma belingwa, nihlale nazo zonke inhlupheko, nilinde isithembiso sikaKristu. Okumelwe ukuba izulu limamukele kuze kube izikhathi zokubuyiselwa kwakho konke uNkulunkulu akhuluma ngakho ngomlomo wabaprofeti bakhe, Ngokuba zonke izinto kufanele zibuyiselwe esimweni ngesikhathi esibekiwe, akekho saziyo. Yingakho kwincwadi yaIzenzo yokuqala lekhona bethi manje Jesu usawubuyisela umbuso kuIsrael. Athi akuyona indaba yenu yokwazi ukuthi uNkulunkulu uyokwenza nini ngamandla akhe afuna ukwenza. Wena into okumele uyenze wenze lokho kushiwo iBhayibheli kuphela. Ngokuba uma uzofocus ukuthi uNkulunkulu uzobuya nini, uzotholakala wena esayidini wrong. Uzisole kwaphakade. So hlala ulungile. Uzilungiselele zonke izinsuku ngokubopha ibhande, uzile ukudla, uhlale umkhulekweni, udumise uJehova. Ngoba iyona kuphela into ongayenzela uNkulunkulu leyo kuphela, ayikho enye. Ngiyazama ukucabanga ngokwembhalo ukuthi yini ongayenzela uNkulunkulu, ayikho. uNkulunkulu udala izulu nomhlaba, wakha konke phakathi. Ngisho ungakha indlu uthi wakha uthi wakha indlu kaNkulunkulu, mhlawumbe wakha indlu yesonto, akwanele lokho. uNkulunkulu uyaqeda kahlala emathempelini enziwe ngezandla, uyena nje wakhe zonke lezi zinto. So into okumele uyenze wena ukuthi umbonge uNkulunkulu, umdumise, uzithobe kuye, wenze intando yakhe ngawo wonke amandla onawo, uzendlale kuye. Incwadi yeZenzo yesibili, isahluko sesibili, verse 38. Incwadi iZenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani, uPetru wayesethi phendukani, yilowo nalowo apaphathizwe. uPetru uyibelesela indaba ukuthi abantu abaphenduke. uPetru yena uNkulunkulu akhuluma naye noma uJesu Kristu wazibonakalisa kena, wawuqala ushumayela ivangeli kulabo bezizwe. uPetru ukhuluma nawe uJesu Kristu, amtshela ukuthi izahluthulelo uyakumnika. uPetru ushumayela ivangeli lokuthi abantu abaphenduke, baphaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono. Fanele sithethelele izono zethu, kodwa fanele siphenduke ekoneni kwethu, ngokuba umusa kaNkulunkulu yilowo osunikiwe ukuthi thina sinikiwe isikhathi sokuphenduka ukuze samukeliswe isiphiwo sikaMoya Engcwele. Ngeke usithole isiphiwo sikaMoya Engcwele ungaphendukanga. Ngeke. Fanele ushiye zonke izinto zomhlaba ukuze wena uthole isiphiwo sikaMoya Engcwele. Phendukani, yilowo nalowo apaphathizwe. Yilowo nalowo fanele abaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze kuhlangulwe zonke izono zakho. Phenduka khona niyakwamukeliswa, uyobe sowamkeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. isiphiwo sikaMoya Engcwele uyasithola mase uphendukile wabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu, washiya zonke izono zakho ngemumva, wasebenzela manje ukungena izulu. Inhloso yokuthi size kuJesu Kristu sisebenzela ukungena ezulwini. Angisebenzeli ukuthi ngithole umkomelo wemali, angisebenzeli ukuthi ngithole ingcebo yasemhlabeni, ngifuna ukungena ezulwini. Glory to God, ngifuna ukungena ezulwini. Hallelujah. Thank you Lord. Ngizokwenza ngakho okusemandleni ukuthi ke uNkulunkulu ngingene ezulwini. Imisebenzi yenyama yonke kufanele ngiyishiye. Ngingacabangisi kwabantu basezweni, ngingazinikeli kusathane ngemisebenzi yenyama.
imicabango yami kufanele kuhlale kuJesu Kristu, uthando lwami kufanele lihlale kuJesu Kristu, konke engikutholayo kufanele ngikuthole kuJesu Kristu, imfundiso engifundisayo kufanele iqhamuke kuJesu Kristu. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, ngokuba lesithembiso esethu nabantwana bethu, esabo bonke abakude, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Babiziwe abantu akhethiwe. uNkulunkulu uthatha lokho okudelelekile akwenze kube inkazimulo, ukuthi uyisifebe noma umahosha noma uyisiphingi noma umfundisi wamanga noma umprofeti noma inyanga noma umthakathi noma ngabe isidakwe esesahlule, kodwa uKristu uyokukhazimulisa. Sebekudelelile bakhuluma konke abakuthandayo, ngeke bayeke ukukhuluma ngokuba usathane uyabasebenzisa. Kodwa uma wena sowuphendukile sowukuKristu, le ngubo yakhe endala engcolile usuyikhumulile, haleluya, inyama yakhe yakhazimula ngokuba wena uyisidalwa esisha. Wonke umuntu okuKristu uyisidalwa esisha, bonke okudala adlulile, uzelwe kabusha. Kusho konke ukuzalwa kabusha, manje uzelwe kabusha uma usindisiwe, uzelwe kabusha. Imisebenzi yakho yonke yokukhohlakala nenyama isele ngemumva, uza kuKristu umsulwa. Ingakho ke sishumela le gospel nale evangeli lokuphenduka, lokusindisa umphefumulo wakho kuSathane, ngoba uSathane akakhathalele kuthenjwa, akanandaba nemoto zakho. Uyazi ukuthi izinto akununusela ngazo akubambezele ekutheni wena ungakuboni ubukhulu kaNkulunkulu nobuJehova nokusindiswa. Abone ukuthi wena usindisiwe, akhombisa ukuthi usindisiwe ngokuthi unecomputer nemali nemoto namafoni amaningi, unomsebenzi ukholela kakhulu, bese uhamba uyohlala ejoyintini kanti uyakulibazisa. Icilongo lizokhala, alifanele likhala ungalindele. Zibuyisele wena uNkulunkulu ngokuthi ulizwile izwi waphenduka, wamshiya uSathane nemisebenzi yakhe namadimoni. Hallelujah, glory to God. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga mnini mandla onke, siyabonga Nkosi yethu Jesu Kristu, wena ungaphezulu kwakho konke. Siyabonga Nkosi ukuba wena wanqoba yonke imisebenzi yenyama, usayindodana yomuntu uhambe emhlabeni, ukuze nathi sazi Nkosi ukuthi wathwala izono zethu, wasindisa thina. Uyakwazi Nkosi ukusinxusela ngaso sonke isikhathi la amandla esiphelela khona, ngoba wena waba senyameni wanqoba inyama nemisebenzi yawo. Siyakucela ke Nkosi uJesu kuba yonke imphefumulo ezwayo izwi lakho njengamanje ibe ngumhlabathi olungileyo olindele imbewu eyizwi lakho oyihlwanyelayo wena ngamandla kaMoya oNgcwele. Abantu bakho baphenduke Nkosi kukho konke ukudwanguze bomnyameni nokuqinelwa inhliziyo zabo, beholwa imisebenzi yenkanuko la uSathane khona ebakholisa ngokungekho Nkosi ukuba wena awukho nokuthi izwi lakho liyinganekwane. Basizeke Nkosi ngamandla kaMoya oNgcwele, ube ukukhanya impilo zabo zilungele izwi lakho lithi Baba malifundwa inhliziyo zabo zihlabeke, baphenduke, babhaphathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu, kube ukuthethelelwa kwezono zabo, baphenduke babe izidalwa ezintsha, bebe ngamadodana kaNkulunkulu, bebe ngamadodana ongaphezulu kwakho konke, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, manje naphakade. Amen. Amen. Sibonke bazalwane, soshiya imininingwane mayelana nalabo nemibuzo ephathelene neBhayibheli nalabo abafuna ukubhabhadiswa. Khumbula ukuthi kufanele ubhabhadisiwe uma usuphendukile, ingakho sishiya imininingwane. Soshiya yonke imininingwane esitholakala kuyona. Amen.
Sheshisa ke mzalwane uthatha ipeni ukuze uzobhala imininingwane ukuze uzokwazi ukuthi sixhumane. Ngizoshiya inamba yefoni nenamba kaWhatsApp kubo bonke abanemibuzo noma abafuna ukubhabhadiswa noma abafuna ukuqonda kabanzi unemibuzo. Inamba yeWhatsApp noma inamba yefoni ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Siyatholakala na kwi-email address. Mufuna ukubuza nje ungene kabanzi ungeke uphazanyiswe ufuna ukubhala unabe uchaze. I-email address ngizoyishiya. I-email address ithi izwilenkosui.ujesu.kristu@gmail.com. Ngizoyiphinda email address izwilenkosui.ujesu.kristu@gmail.com. Nakunalaba abafuna ukubukela bathole intshumayelo ku-YouTube behlezi ukuze balalele babe nokuqonda uthathe iBhayibheli lakho ufunde uphoze ukuze uNkulunkulu angivulele ube nokuqonda okupheleleyo. Ku-YouTube siyatholakala muthapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usuyithola intshumayelo. Ngizophinda futhi ku-YouTube muthapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usuyithola intshumayelo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukushiya nama-comment, usherishe nakwabanye abantu ukuze uzosindisa labo obathandayo ngezwi bayikhethele bona indlela ekuphileni. Siyatholakala futhi naku-Instagram. Ku-Instagram muthapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzokwazi ukuthi ufollowishe nokuthi ushare usende i-DM ukuze uzokwazi ukuthi sikuphendule. Ku-Instagram muthapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe ukwazi ukusenda ne-DM. Siyabonga bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Ungu-Alpha no-Omega, ungumqali nomphelelisi wezimpilo zethu. Siyawabonga amandla kaMoya oNgcwele asebenzayo ezimpilweni zethu ukusiphulukisa, asindise, asiluse endleleni yokuphila enguKristu Jesu manje naphakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi. Siphinde futhi sithandazele ukuthi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.